Jesus. Eyokuhlala yona ngishongo kodwa. Asibashayeleni izandla besukuma njalo. Hallelujah. Namhlanje ngize lana ngoba eish akusemnandi ekhaya. We are here to thank God for another chance, for another day, for another opportunity. Ngithi makabongo phezulu asimshayeleni izandla. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngithanda ukuthi niyamkele njalo all our mothers. Sithi well done. Nisebenzile. Umnikazi wabantu nezimvu zakhe. Makanikhumbule ngomsebenzi eniwenzile. Asibashayeleni izandla omama izimbokodo. Hallelujah. Let me greet all the fathers. Siyabonga bobaba for the support. Benime nathi from day one until today. Thank you bobaba. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nabo bhuti, abo brother, siyabonga. Hey, sibabonile. Abo bhuti Musa, abo Mihla, abo brother Tinashe Masika, angazi ngishiye bani kodwa ke siyabonga. Hallelujah. Let me greet again the church elders. Abogogo siyabonga. Nanoma gogo bewungekho, I know ukuthi bewusithandazela. So siyabonga uNkulunkulu ngawe. We thank everybody for attending the church service today. Let me honor and greet the man of God in our midst, our prophet T in the house. Let's make some noise. Let's celebrate. Let's love him. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Let me greet our father, the apostle, the founder of Victory Life Center International. Siyabonga baba to be with us. Siyabonga ngemvuselelo. Sibuye sibonge ngethuba. Asililizeni sibanga umsindo besibonga kahle kuzwakala. Thank you, Jesus. I would like to acknowledge the presence of the Holy Spirit. Siyabonga Moya Oyingcwele. Kube bewungenathi, kube bewungahambi nathi, kube besingezwa ngawe, ngabe saphuma endleleni. Asiyabonga. Sithi uNkulunkulu siyabonga. Ibongo ziyakufanela ekuseni. Asithini sonke ngena nathi namhlanje. Asithini sonke ngena nathi namhlanje. Izolo besithi asifuni ukuthi ngizongena nomakhelwane. Asifuni ukuthi ngizongena nobhuti we-keyboard. Ithi ngena nami Nkosi in this service. Amen. Thank you, Jesus. I believe in you are ready. Are you ready? Are you ready? Hayi, anikho ready nina. Are you ready for the Sunday service? Ngempela, are you ready? Okay. Ngicela nisihlale phansi kancane, just a second. Let me love the Sunday school in the name of Jesus. All our youth in the house, ngiyanithanda kakhulu. Thank you, Jesus. Ithuba engizolithatha la ngifuna ukuthi samukele bonke abafike okokuqala ngqa la ekhaya. Ngicela ukuthi nisukume nime ngeenyawo if it is your first day to be in this house. Hayibo, asibajabuleleni, asibajabulele Jesus. Niyabona bahle kanjani? Niyabona bahle kanjani? Ungathi ngathola ozongiculela ukuthi Modimo ibongo liyawuthwala. Anointing of the Most High God. Hallelujah. Ngiyabonga ukuba nani. Morena ditheto diyawuthwalela. Oh, Morena ditheto diyawuth Morena ditheto diyawuthwalela. Morena diyawuthwalela. Oh, Morena ditheto diyawuth Morena ditheto diyawuthwalela. Sifuna ukubhokotela amaboko la. Sifuna ukuthi sike sijayive and celebrate into uNkulunkulu ayenzile. Kumnandi ngoba yenziwanga ngabantu, bebazohlezi basikhumbuza ukuthi basisizile, kodwa sinana ngoba sisizwa uNkulunkulu. Haleluya! Mama Nelisha, ngifuna ukukukhumbuza. Ngicela omunye azobamba ikamera ngoba ushoni ngiyamdinga. Asenzeni lento esijwayele ukuyenza, sibonise laba abo awusinono abaceda ukufika ukuthi kwenziwani la ekhaya. Haleluya! Asenzeni njalo. Ehe, kunjalo mawulala. Xikwembu xa hina xa hina va Shina, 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 we, shina, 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 shina. Ibhashi kubhu, shina, kobu, shina, bashi, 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 bashi. Let's celebrate in the house of the Lord. Hallelujah. Siyabonga, siyabonga, siyabonga. Thank you, thank you, thank you. Siyabonga. Ngoba isikhathi sethu asikho siningi kangakho. Mangabe ufuna ukujayiva kakhulu, sohlangana njalo. Cela ama-announcement. Asimshayeleni izandla eza. Owado ekhona laphana bazalwane can testify amandla kaNkulunkulu akade ekhona lapha ngaphansi kwesihlahla bazalwane, sidumise uNkulunkulu. Hallelujah! And also to encourage bazalwane nabanye, whenever kunama revival bazalwane, asifikeni size bazalwane, sizo supporta i-vision yaloyo bazalwane osuke eze nayo ukuthi size sizokwenza i-revival. Hallelujah! Bese ukuthi bazalwane, the biggest announcement enginayo bazalwane is our coming Good Friday conference. Bazalwane, we all know that ukuthi sine conference yokuqala bazalwane yethu yakuthi esinayo to start from 2nd bazalwane of April up.